uyafeba yini wena baba bafowethu ungakuyena yini ungakuyena yini bafo umbuzo omuhle yima bafo ungakuyena yini kanti umbuzo omuhle uyima uba lokubize la wena azwami usho umbuzo ubani ubazolungisa la lo mbuzo ubuza mina akufanele ukuza ngoba ubuza yena befanele ungasilethi la befanele ngakulethi la ini yena uthi musu ukukhuluma kanje nami neso wena musu ukukhuluma kanje nami neso yes yakutshela wena hambi yobuka isebenzi zakho yakutshela wena ikhombe kanjalo hayi mina wena yeka lento oyenzayo wena yes yeka lento oyikhulumayo yakutshela yeka lento oyikhulumayo angikhona yeka lento oyikhulumayo yohlelo lakho lithandayo silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show mawukuthi uyaqala ukubukela sawubona kunjani igama lami Ndinkudlala Matifana and I am the next biggest thing la eSouth mawukuthi awuka-subscribe ngiyakucela ukuthi usubscribe ulike phinde futhi ushare ichannel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show as I sit down. Let me remind you that this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code UMJOLO. That is UMJOLO. UMJOLO. Sonke ke siyazi isilelo gama linamandla kangakanani nanokuthi libaleka kangakanani empilweni zabantu. So if ever ungena kwi-app noma ku-website yaka EasyBet sebenzisa lelo gama ukwazi ukuthi ke ubethe kahle nangendlela e-right. Sesikhona sizokhuluma zona indaba zabantu but before siqale konke lokho asibhebisa amakhanda phansi sikhuleke sisho ngazilinye uNkulunkulu kaMatifana sihawukele masenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe wena isikhathi somjolo daka baba kodwa wami yaphela kahle qhawe hayi kurasi kakhulu baba futhi ngiyajabula ukuthi usithembe ngokuthi ube la uzoxoxa indaba zakho hopefully uzohamba kulungile but before nje singene kuwena nasendabeni zakho asiqale ekuqaleni ubalo sinayo mfethu namhlanje la futhi la unomfundo wakadladla ngiqhamuka kule endabeni zale eMaritzburg awusama tatipi ezweni lezoni hayi PMB zikhona impela izoni lapha noma bayesukela ayikho indawo engenazoni bafika uyakwazi lokho nje so wena njengoba ula uyisoni noma cha hawu kwawena nje masisaphila kulomhlaba nje yawo sinyathela sona ngqo isona hayi mfethu siyajabula usibe nawe ulapha mfethu ngoba unenkinga uthandweni unenkinga emjolweni izikhiphane zisini okunabisele mfethu indaba yakhe ihamba kanjani yabo nje my brother kunzima ngempela angifuni ukuqamba amanga kunzima bafu sure kunzima ngoba sengize ngakhetha ngisho ukuzobhalela lolu hlelo lolu ngenxa ukuthi ngiyabona ukuthi hayi amahlombe ami ayasindelwa ngempela nginomuntu ke la engihlekisana naye sesinesikhashana nje impela saqala shuthi njengoba isibambisene kahle yonke into ihamba kahle ngifuna ukuqamba amanga bhuti sure kodwa indaba isekuthenini angisalitholi ikhekhe bafu kanjani manje angisalitholi bafu and ingiphatha kabuhlungu lento hayi bo ngoba ngabe ngithi mhlambe ilokho aseke angibambela khona esikhathini esidlule ngoba ngake ngaganga ngaphuma eceleni wangibamba ekungibambeni kwakhe sakulungisa lokho kwalunga kwangathi into elungayo kodwa emva kwalokho bhuti wami angifuni ukuqambela amanga bese ngithola mhlambe kanye ngesonto nakhona mhlambe liphela isonto ngingatholanga hayi kodwa manje ayisekunzima kakhulu lutho nje manje ingakho bhuti wami ngithe okungenani ngoba ngengibona ukuthi le show abantu abaningi yabasiza ngibe sengithi nami ke awuthi ngeke ngisondele la mhlambe nami ngizosithola isixazululo bese ngiyayithola nenkinga futhi ukuthi yini lengaka eyenza ukuthi azangincishe kangaka ngoba phela ayokunye siyakwenza angifuni ukuqamba amanga bhuti wami siyenza nje konke kumnandi nje ngisho endlini kuyahlekwa inkinga mase kufanele kiwe lapha ya hayi ngiyakutshela bhuti wami hayi so mhlambe kwenzakalani after ekubambile wakuxolela noma wadlula because ushilo wathi window waqhuzuka so wathi mabuqhuzuka wakubamba wakuyeka lokho i-reaction yakhe ke emva kwaloko zaqhubeka izinto zafana noma kusukela lapho mhlambe lento uyibona manje wena ibangwa ile yanto enze kakudala mangibheka labafo ngoba sayikhuluma leya ekuyikhulumeni kwethu kwangathi izinto nje ezilungayo kwangathi na uba right
nami ngagcina sengikhohliwe ukuthi ngayengenza into ekanje yaqhubeka impilo ya right kodwa uma besiqhubeka isikhathi silokhu sihamba kancane ngiyabona ukuthi hayi khona ke manje okungasahambi kahle noma ngithi ngiyazama ukumncenga ngendlela zami njengabantu besilisa ukuze sokwazi ukuthi sibone abantu bethu ukuthi ikephi la abaninkinga khona hayi kodwa kunzima ukuthi avele obala angazi ngempela ingakho ngithe awuthi ngeke ngisondele kulolu hlelo lolu ngeke ngikusondeze bafo mhlawumbe khona la engingalunga khona namhlanje udecide ukuthi umlethe la njengoba umlethe la hayi ukuthi mhlawumbe nizohlala nje but uzohlala nomuntu angamazi angakaze ambona to discuss i-relationship yakhe noma izinto ezenzeka kwi-relationship yakhe mhlawumbe nike nazama ukuhlala nabantu abaclose abantu enibaziyo noma uvele wabona ukuthi option engcono yile cause mhlawumbe usuzamile ukumhlalisa phansi yena mhlawumbe usuzamile ukuhlalisa umngane wakhe phansi but still kwangasebenzi ikhekhe nje lokhu uqotshiwe ngakhuluma bafona nomngane wakhe umngane wakhe ke wathi uzokhuluma naye kodwa alukho ushintsho yena umuntu onolaka kakhulu hayi ngiyamazi umuntu wami umuntu onolaka kodwa uma ngabe seniyikhuluma into ihambe bese niyazwana ingakho kwayesekuqaleni kwabalula ukuthi angixolele kodwa nje manje indlela esekwenzeka ngayo iyangithusa iyangimangaza bafo angifuni ukuqamba mama ubani yona lentokazi oyimisele kangaka ngayo mfethu uthuli bafo uthuli hayi naye ngamthola le ey'ndaweni zakode uyazi-ke kuswinduka enhle iqhawu lezizweni so njengoba niyindawonye manje i-relationship yeni right ukuthi nje there's no sex hayi yona i-right mina ngokubuka kwami inkinga nje ukuthi hayi phela njengomuntu wesilisa bafo khona la kufanele ukuthi ngigcine sengifikile khona nami njengomuntu wesilisa nami ngiyijabulise bathi bekhuluma nabanye lapha nami ngivele ngomunwe wami ukuthi hayibo nami ngiyafika lapha kuleya ndawo ayikho into engizoyikhuluma uma ngabenza ngalendlela and wena umuntu owaziwayo ke lo ne no shame i-relationship i-right without sex no isho njalo inkabi yami inkabi yami ngena la kodwa hayi ngoba uyahleka ukuphoqa inkabi yami izimo lezo ufuna ukuzoyilungisa namhlanje ilokho nje bafo engifuna ukuzokulungisa namhlanje nami phela ngiyafuna ukuxosha bafo ngiyafuna ukuxosha impela mhlawumbe sengagcina sengimila kuthiwa uma ungashayi kuthiwa ugcina usumila nezindona mhlawumbe nami njengakho nje sengibona ngathi ukuthi ingakho ngithe awuthi ngisondele bafo la ukuze kuzokwazi ukuthi kulunge konke ukufinya nje sogcina ngekhala kuphela lutho lapha ezazi eish phela nje bafo bafethu inkabi yami iyakhala lana kodwa-ke ngoba angifuni ikhale kakhulu asahambe siyolanda umama simbeke la sizwe isayidi lakho ukuthi lihamba kanjani uma ukuthi uyangena njengamanje ubafu uyamuzwa ukuthi ukhala ngani ukhala nge-situation akuyona unawo umuntu bayathandana but umncishe ikhekhe one way ishethi uyazama ukuthi azisondeze eduze thola isandla nje but isizathu futhi yazi asikho noma yena akasazi umama mefika hopefully ngiyamthemba akahlanye umama ngeke avela ancishe umfana into yakhe nje ngaphandle kwesizathu kodwa simlinde afike la achaze ukuthi kwenzakalani ungayindawo nasi isihlalo sakho mama hlale phansi uzinze ukhululeke uyaphila sisi yebo ngisaphila siyaphila siyajabula ukuthi uvume ukuthi uzohlala nathi la phansi ukhulume nathi sazi kabanzi ukuthi sikhiphane emjulweni okuwona njengamanje njengoba ulana-ke ngathi ubuso baziyo lokho okujwayele bukamfundi uyabaza na yebo umazi kanjani ubaba umuntu esithandana naye umuntu othandana naye so njengoba uthandana naye mhlawumbe i-relationship yenu ikanjani nje uma unganginabela ngayo mhlawumbe ungayichaza kanjani ngathini umuntu ohluphayo thanda amantombazane thanda izinto nje hayi ukuthi intombazane isuke iyodwa mhlawumbe uzothi hayi uthandana nentombazane eyodwa understand lokho umuntu nje wamantombazane ongazazi kahle kahle but mhlawumbe sekunokushintsha okuncane because ngangumfowethu angimcebi noma ngikhuluma into engekho ungakafiki la ubafu usitshela ukuthi yena wakwambamba kanye ephutheni so uza la ngoba ufuna nilungise because njengamanje ukuncisha ngisho inkomo kodwa akasazi isizathu hayi shuthi yena uplan ukuthi eze la azonisanganela awu shuthi nje usuke la suke khona uzosisanganelana nami
ngoba kusho ukuthi into azoyiqala namhlanje efana asuke ekuqaleni akuxoxe konke azozofika esiphethweni salento ayikhulumayo. Kusho ukuthi nje uzongidakelwa, ungiletha kumakhamera uzongidakelwa. Udakelwa nanami, udakelwa nawe bhuti. Kusho ukuthi uyasangana phela. Lento ke bengisho-ke bhuti wami ukuthi yena ngiyamazi ukuthi uyasangana ngekhanda. Yingakho bengithe cela sisondele la. Usufike wathi mina ngiyasangana ngekhanda. Sizokwazi ukuthi silungise lento ngoba ukube sike sahlala phansi endlini mhlambe bengagcina sekulimala ngisho izinto eziningi. Ingakho ngithe awuthi ngimsondeze kulolu hlelo. Azowabhedela abantu. Ungasho ukuthi uzobhedela abantu. Ungasho ukuthi ngibhedela abantu ngoba ususa lendlini uzongibhedela. Akekho umuntu wesilisa othanda lento oyenza kumina. Le ukuthi nje uthola lutho akekho noyedwa. Wena ufuna ukuthola la wenza khona ngaphandle abakuniki kahle. Yabo uthula indlela engikuthanda ngayo. Indlela engikuthanda ngayo ngize ngakhetha ukuthi ake ngisondeze umfowethu la ukuthi ezosilungisela lolu daba lethu. Hayi akho into ezolungiswa la wena ufuna ungibonisa nezintombi zakho lezi ecelizwe. Akho ntombi zami la. Akho ntombi zami. Uletha nje ngizobukwa yizwe lonke uzongibhedela. Thula ubizwe yimina la. Anginandaba nalokho. Ukuthi silungise le. Anginandaba kutshela. Anginandaba ukuthi ngibizwe ubani. Befana batshela istory sonke. Usuzwile ukuthi umfethu kubizele nje ubusubhizulwa kangaka. Axolisa ke lalela. Mhlawumbe sengibhede kakhulu. Okay sis, njengoba ula ilento engisho nje uba futhi ufuna nilungise izinto ngoba lo wena athandana usakujonele kanye wambamba futhi wakiyeka lo. Animbuzi ngani ukuthi size siyaqala nje sisebenzisa ikhondom awubatshela lokho ukuthi yini oyisebenzisela ikhondom bese sisebenzisa ikhondom nawe. Ngizothini mina mawukuthi wena mhlawumbe usunendoda. Nginendoda ngiyithathaphi. Ngaso sonke isikhathi ngeke nje uvela uqhamuka ushintsha uthi asisebenzise ikhondom. Kodwa uyasazi status sami. Uyasazi ngisi status sami. Angithi wasazi status sami. Bazoba sisanganela abantu. Angilungise lento nje mfethu from the get go. Uyafeba yini wena baba? Bafowethu ungakuyena yini? Ungakuyena yini bafo? Umbuzo omuhle. Yima bafo ungakuyena yini kanti? Umbuzo omuhle. Uyima bafo uba lokubize la wena. Azwami uhle umbuzo. Ubani ubazolungisa la. Lo mbuzo ubuza mina akufanele ukuze ngoba ubuza yena. Befanele ungasilethi la. Befanele ngakulethi la ini. Yena uthi musu ukukhuluma kanje nami yes. Wena musu ukukhuluma kanje nami yes. Yes. Ngiyakutshela wena, ngiyakutshela wena. Ngiyakutshela wena. Ngiyakutshela wena. Ikhombe kanjalo hayi mina. Wena yeka lento oyenzayo wena yes. Yeka lento oyikhulumayo. Ngiyakutshela. Yeka lento oyikhulumayo. Angikhonza. Yeka lento oyikhulumayo. Myekeni. Yeka lento oyikhulumayo. Johnsina wena. Lokuthi ifebe zami ifebe zami. Uyazazi lezo ifebe zami wena. Uyazazi lezo ifebe zami. Noma vele ufuna uyazazi lezo ifebe zami. Abakuyeke. Angithebona into ebengifuna ukuthi sizoyikhulumela lana. Uyayibona into ebengifuna sizoyikhulumela lana. Angithi wena uzela ngoba ufuna silungisa ngani? Yini ezolungiswa lo nje? Azwangibonisa nabantu. Azwangibonisa nabantu. Usho ukuthi asizolungisa la. Siyalungisa bhuti wami. Kodwa phela manje uma ngabe ngasangihloniphi kanje, uma engasangihloniphi kanje. Izwa manje uthini? Yewena. Uyayithi into esho kumina. Uyayithi into esho kumina wena. Uyayithi into esho kumina. Yazi manje. Yazi ngani mhlawumbe yena selesi sigora lesi. Wazi ngani mhlawumbe isona lesi sigora lesi umuntu wakho. Lo suwenza isimanje mina sekuthi ngifake condom. Akuyena-ke wena-ke lo njengoba sebhize ngishintshela naye. Boku zaconjalo. Ufuna ukuvinjwa myekeni. Uyasabisa. Ayikho into engizoyikhuluma nawe wena. Uyasabisa. Ayikho into engizoyikhuluma nawe. Bafuna ucela ulungise lo muntu lo. Ngoba bona mina nje ngeke ngikwazi. Cha lo. Isikora esinebele elincane hamba ubhala. Angizamuzwa namanje uthini? Angizamuzwa namanje. Ngikushaya wena. Ngikushaya wena. Yes. Ngikushaya wena. Ngikushaya ngempela futhi mina ngiyakutshela. Ngikushaya ngempela futhi mina. Ngiyakutshela mina. Hawu, ngeke nawe. Wena ngikushaya wena. Yeka ubufebe. Ulokhuza mapipa. Wathini ngepipa wena? Wathini ngepipa wena? Yebo. Hayi man. Hawu. Ngabe siyakhuluma lento esiyayilungisa. TV. Wena ngiveza kuma TV. Wena ungayekho ungiphusha kanje wena. Wena ungayekho ungiphusha kanje wena. Ngiyakutshela. Awusuke futhi la. Awusuke la ngifuna ukubona umuntu engikhuluma naye. Awusuke la. Akutshela ngiyekele wena. Hawu ngiyekele wena. Ngiyotshela intombi zakho zikufithe. Ngiyekele. Angizamuzwa uthini lo muntu. Angizamuzwa uthini lo muntu. Ngithuleke mina ekhuluma nje. Mina ngithi ngiyakubuza imibuzo ungiphenduki naloko uyani.
ngikubuza ukuthi wesifebe nisomfana yebo noma cha baf ushit kwa wena lo ngibuza wona Yini ushit kwa wena lo ngibuza wona okay lalela Umbuzo wodwa, phendula. wena bakusekwazwa kuthiwa indoda isifebe sekwakuzwa lokho okay hlisa ukuthathela lapho lokho Okay, ngicela- kwa wena nje ngathi uhamba naye nje Isoka. kwa wena ngathi uhamba naye nje Isoka. wethu isoka lakho leli isoka lakho leli Uyalala thuli leli lesifebe. ngibhizi Uyisoka. mina ngibiza umuntu ukuthi asilungisele inkinga zethu Isoka. kanti isoka lakho Isoka. Hlala phansi sikhulume mfethu hayi kwa wena ngathi ayisekho into engizoyikhuluma nawe nje okuhlale wena ngathi ayisekho into ngizokhuluma mina ekubeni usayita naye ekubeni ubizwe yimina la hlala phansi awutshele lo muntu ukuthi sizeleni la tshela lo muntu ukuthi sizeleni-ke la hawu ngitshela nje iyona lento yenza kuze kube nje Abantu babuka wena njengoba manje, ebhizi nje ufana ebhizi nje nobubuzo. elokhu engikhuluma kanje okay Thuli uyisifebe sentombazane affect relationship yeni hayi isona ngeke vele nje qhamuke sethi angifaka ikhondom bafo esethi angifaka ikhondom sesineminyaka emingaki sithandana singayisebenzisi ikhondom sesineminyaka emingaki singayisebenzisi ikhondom ubambe namantombazane amaningi nje angithi uyasho ukuthi unamantombazane akubamba nawo mhla engibambe kokuqala wayengangifakisa ingane-ke mhla engibambe kokuqala wayengangifakisa ingane ikhondom njengoba ezongilokhu nje manje uyazi ukuthi yini engenza ukuthi mina ngiqhubeke ngilokhu ngihambe ngiyifaka lento yami la kubafana uyazi ukuthi yini leyo Siyabonga. Uyakwazi lokho? Salithi iqiniso. Kanti ubhizi empilweni? ngibhizi empilweni angithi ufuna lokho wena Aziwabhizi. angithi ufuna lokho wena angithi ufuna lokho Aziwabhizi. uyifaka kubafana yile nto ayifunayo angithi yena angithi le nto ayifunayo uyifaka kubafana angithi uyalwa yena uma ngabe wena futhi ngisokubuza ushidwe yes ngisukubuza ushidwe ngisukubuza ushidwe angithi uma ngabe ngilokhu ngithi amantombazane lokho ethi ngiyafela uma ngabe ngifaka kubafana ngasho ukuthi ngenzani ngifaka kubafana isho ukuthi ngenzani isho ukuthi ngenzani phela isho phela ukuthi ngenzani hawu ngengidlale wena mina yes ngengidlale wena mina ngiyakutshela I believe game over hlala phansi mfethu Hawu. Hayi Majongo bo John Cena kanti ubuye uyishutheke bafanele. Majongo another fallen soldier selwile lenye isosho senkingeni qawe uyenziswa yini lento yenzayo ufuna ngisho nje angithi mangabe ngibhizi namantombazane ukhuluma kakhulu ake ngithi-ke ngihlaba abafana-ke ngimuzwe ukuthi uzothini ngihlaba abafana-ke khuluma-ke phela ngikuze ukuthi uthini angithi lokhu ngibiza ngesifebe sikhona nesifebe sendoda wena mhla ungitshela ukuthi mina azongicika futhi wena azongicika futhi wena azongicika futhi wena azongicika futhi wena wena uyekele lokhu ngivimba futhi yes uyekele isilokhu ngivimba futhi wena ngiyakutshela-ke ufuna umhlaba khuzeka ngiyakutshela wena ungalokhu uthi ngifuna ukumhlaba wena yes ungalokhu uthi ngifuna ukumhlaba ngoba kwawena manje ngisengayekela lo bese ngiza kuwena manje kwasele lesi sikole lesi ngingasakucaphuna naso manje ngiyakutshela mina wethuli isendlini masuka la yes Uzwana ba? Sendlini masuka la. Ngiyohlala noBaptista mina. ngiyakutshela bafo ngisacela ukhulume nalo muntu ngicela wehlisa umoya sikhulumeni kahle uyabona kodwa ukuthi umoshile ngimoshephi bafo umoshe relationship yakho ngimoshaphi bafo awunazo iy'ntombi noma abanye abafana ade ubashaba noma iy'ntombi ade uy'hlaba iy'ntombi bengiyihlaba bafo bengiyihlabiswa ukuthi yena bese ngincisha bengingeke ngize ngingayihlaba intombi engincisha yena yonke indoda iyafuna ukufinyisa ikhehla okay yonke indoda yini edala ukuthi ungamhlabisi lo mfana into enze kuze kufike ekuthena angahlabi kuwena yini la Uyafeba kangihloniphi. uyaphinda futhi Noma ngiyafeba ungathatha ifoni yakhe Uyaphinda futhi ngiyafeba. Uzobona amanyala lapha. uyakuphinda futhi lokho uthi ngiyafeba okay uyisoka-ke so kuba kwakhe yisoka yabo ukuthi affect relationship yenu ku-affect i-relationship yethu yena ukungincisha kwakhe akuyi-affect yini kuyayi-affecta phela cause vele akasakuthembi mfethu Akasangithembi ini? Kusukela nini engasangithembi? ngilalele mfethu ngifuna sikhulume kahle uyazazi izifo ey'gcwele ngaphandle Ngiyazazi izifo baba. wena uyicosha ndawo zonke-ke uyicosha kwiqewu Ufuna uzoyifaka la yonke indawo. Hayi unzima. uyu umuntu ongenza lokho uyena umuntu owenza lokho okwenza uhlaba abanye abafana uyena owenza lokho Hayi unzima. uyena owenza lokho ngoba kube yena uyanginelisa ngisho embhedeni ngaba ngihambe ngilokhu nje la ngoba kanginelisi ngisho embhedeni ngoba ngifike lapha le nguzana yakhe encane lapha ya le nguzana yakhe encane lapha ayishisi iyabanda yonke into lapha kuyena ingakho ngibona ngathi ngigijima ngihambe ngifaka lapha yana Bengazi ungibizela kona lokho. iyona nto vele ebese kufanele ukuthi uyithole ngoba wena ungiphushula ukuthi size sifike lapha Ngiyeke kanjalo-ke. ayikho into engizoyiyeka Thuli Thula ayikho into engizoyiyeka Thuli yazi njengoba sila fethu inhloso enkulu bekukuzolungisa i-relationship yenu uyafisa ukuyibona ilunga le-relationship njengoba ukhipha amagama nje noma usu-right ngokuthuli
bafongila ngoba ngifuna ukuthi siyilungise lento. Usufuna ukulungisa ngifuna ukuthi ilunge lento le. Hayi, Inkinga bona. ukuthi ngize ngibe nje mina kungenxa yakho kube yena ufike la wakhuluma kahle nathi walalela into esimbizele yona. Ngimtshelile nje mfethu ukuthi ula cause ukuncisha iqeya awukho happy. Then uyasho ukuthi ukuncisha iqeya. Bafo masikubiza ngesifebe mina manje uzothini wena kumina? Mina ngifebe. Mina masikubiza ngesifebe mina ngiyafeba bafo. Mina ukazi ungibone kule show. Mina ngiyafeba. Mina bafo ngiyafeba mina. Ngiyafeba mina. Yini engathi na usayidana. Uyasangana nje uzosanganela abantu. Angithi uyayibuka ishow. Usibuka intombi zakho ziyakubuka kutshela. Ziyabuka intombi zakho zibuka umsangano lo ongilethele yona la. Ngazingani ukuthi wena uyagijima uhambe uyilungisela ngale emakhoneni. Wakwangibonani mina Uma ngabe uyilungisela emakhoneni wena ngazingani ukuthi uyena dali wakho ke lo. Silalelana kani? Usuyangipha naye futhi. Wangibona mina ngihlala kule show ngitshela udali wami ukuthi ngimpanqe nabanye abafana. Ngoba vele bafo ngisacela sike mhlambe egeje inkulumo ayibhede kakho besingazi unzima. Ngoba manje lento eyenzakala la ayisekho esimeni ebesithe sizoyibeka kusona. Wena uyibeka. Ayisekho esimeni. Nanga umuntu ongenza ngiphakamela umoya. Angithi isikora. Nanga umuntu ongenza Isikora angithi uyamuzwa namanje uthini? Angithi uyamuzwa namanje uthini? Okay, asehliseni umoya ke sikhulumeni kahle zabantu abadala. Siyeke ukuthi wena mhlawumbe nosawoti igcwele ikhanda mhlawumbe akucabange igazi. Asikhulumeni kahle. Ngithi wazizwa ke namanje ukuthi uthini? Akona ngisho usawoti. Usawotwana ukugcwele ikhanda. Akona ngisho usawotwana ukugcwele ikhanda. Uthi usawotwana ukugcwele ikhanda. Mongahlabi kanti kuthiwani akusho ukuthi isawoti igcwele ikhanda. Mangahlabi nawu ngakuyena mangahlabi ini ungakuyena nawu ngakuyena wena ngithethe kwami wena ungayokho ukukhuluma wena thula wena ungayokho ukukhuluma kakhulu la hawu ngiyekele wena ngiyakutshela ngiyeke wena suka duze kwami ngithe suka duze kwami ngitshela Awumnyeke sibone awungiyeke bhuti Simlalele. awungiyeke bhuti awukhuza lento yakho le awukhuza lento yakho le awukhuza lento yakho le khuza lento yakho le khuza lento yakho ayitshayisiwe phambi kwami lento yakho Ngijida lona. ayikho into engizoyikhuluma nawe bafo lo muntu eme phambi kwami ngizokhulumani nawe lo muntu eme phambi Sihlala kwami phansi awuhloniphi ngizokhulumani Okay. suka la wena suka la wena ngithe suka la ngiyakutshela Imhlaba uzosuka imhlaba. ngithe uyaphinda futhi Muyekeni isikora muyeke mhlawumbe usayagula uyayiphinda futhi lento mhlawumbe usayagula ufuna ngihlebe ba mina ngihleba amadoda mina kusho wena kusho wena Hlala phansi mfethu. Wenza? Buka manje uyajuluka mfethu. kufanele ngijuluka angithi lento yakhe la phambi kwami siwahlala phansi Angithi lento phambi kwami. Awuyaziphoqa Hlala phansi mfethu. awuyaziphoqa shela ngiyamtshela nina nazani nami mina ke namhlanje Usekhathele abantu ngizobaza umgabadeli namhlanje nina nazani kwamgabadeli mina Wemgabadeli. Ngiyakutshela wena esigqoko sami nina nazani nadladla nina ngantshela ngizombona namhlanje udladla bazokuvimba Hawu, phela ngitshela. ngoba bayathanda Ngiyamtshela. bayivushela amanzi Ngiyamtshela. Soqedile ukuloma mina kubizelanga leyo nto la ngikubizele leyo nto la ubani umuntu ongenza ngilo zithini intombi ubani umuntu ongenza ngilo angithwele ubusayite naye angithwele ubusayite naye Okay njayami. tshela Namadoda akho enza le. zithini intombi zami ithini ziphi zona intombi zami yona le phela nayi intombi yami nayi intombi yami phela Bazoyiphoqa. nayi intombi yami Hlala phansi. ayikho intombi yami ekhonile la bengisuke ngibahlabi ngoba lo usuke ngicishe nayi intombi yami ekhona mina lokho nje singakhuluma sikuthathe sikubeke nomaphi ile ekhona mina bafu siyakhuluma sithini bonke labe ngibahlaba ingoba uyangincisha lo and futhi ngibuye nginganeli ingakho ngibuye ngisole mina ukuthi lo khona umuntu anaye ingakho wena nami ngihambe ngigijima ngiyale umuntu onikayo ngcono kumane ngihlale ngiyintombi Usuyathola manje isizathu sakho sokuthi uncishwe ikhekhe. hayi bafo angingakazwisisi kahle Inkinga mfethu ukuthi uhamba ukuhlaba wena. So usisi uyakwazi lokhu aware. Unokuthatha ngisho ifoni yakho abone njengoba dash uthi nami ngingathatha ifoni yakho ngabona ukuthi umgulukudu nje uhamba ukhohlana nentombi ngentshebe. ukubone nini lokho yena la kuvuleke khona Yena, ukubone nini lokho yena? buza yena ukuthi lokhu wena okushoyo sekuyimpilo yakho ngeke ukubone nini lokho sekuyimpilo yakho why yena ke bengangitsheli yonke sonke lesi sikhathi hayi Why wena bengangitsheli? ubhedo lo wenzani awubona ukuthi umsangana phela mina ngihambe ngipempetha ngihambe ngipempezela lemgaqweni
Angithi amuzwa indlela akhuluma ngayo nami. Okay bafo. Ngisayindoda mina kuwena njengoba ukhuluma kanje. Asazi naku uthe ubusha Cela besilisa. nehlisa umoya noba u2. Cela nehlisa umoya sikhulumeni ngayo. Mfowethu, uyafisa ukuyibona nothuli mhlambe nindawonye ngelinye ilanga i-relationship yenu iqhubeke. Ingakho ngilaba. Ingakho ngila. Ingoba nginemicabango eminingi ngaye bafi ingakho ngithe asize la sizoyilungisa la. Ingakho ngila. Hlala phansi ke manje nangi ngikunikele ithuba ukhulume naye uzehlise mfethu umuntu wakho. Because ngale ndlela osela ngayo ayikho into ezolo. Nami mfethu angithanda ukuthi abantu mebefike la emjolo yakho bahambe engalunganga. Because inhloso enkulu yami ukuthi ngilungise. Because akusizi ukuthi ngiqhatha abantu noma ngilo ngikhuluma into engayindawo ekugcineni umjolo ade bethi uzolunga ungalungi yabo. Uthando lweni lolu sikelelwe yinini senazana kangcono. So mfethu ukhuluma ke nomuntu wakho kahle ngendlela eright. Yabo nje bafo lento aseyenzile isiza ngijulukisa ngisho ukungijulukisa. Mina bengingasho ukuthi mina ngizojuluka. Bengasho ukuthi ngizojuluka la lokho ngenza ini. Lungileke bafo. Uyaxolisa ngamaphutha akho uzoba umuntu ongcono noma unamsebenzi. Lento ayishoyo ayithinti indawo wena usazoqhubeka ube umfundi ube umgabadeli ubudlala. Uyabo bafo kulelo side lelo bafo. Angeke ngize kuqambela amanga. Angeke ngikuqambela amanga bafo kulelo side. Ngiyamthanda uThuli. Ngimthanda kakhulu. Njengoba ngize la benginesifiso sokuthi silungise into yethu. Sikhulume sobabili. Sikwazi ukuthi sibekane esithombeni esizodwa sibe sepagini elilodwa mina naye. Mina bafo lokho akushoyo ngiyakwazi. Kodwa njengendoda ngikwenziswa izathu. Kodwa yena uma ingasangithembise bafo ukuthi ngizolithola ikhekhe nami njengawo wonke amadoda amhlanga ngilifuna. Ngingayeka phansi yonke into. Hayi ngingayeka phansi ngempela bafo. Uyezwa mfethu ezinye izinto uthi uthunywa uwena ukuthi azenze. But mongathembisa ukuba honest nawe kuyena nibe right. Yonke lemsangano ubone ngathi uthi uyayenza ngeke azayenza. So uyacela umnikeze elinye ithuba nilungise izinto inikhulisa uthando lwenu. Hayi ngiyamuzwa kodwa mengalandela lamagama ami engizowasho nje ukuthi kusuka namhlanje ngiyaye kube isifebe bisho njalo. Lungile Thuli. Ngisho kunzima. Khona bazizokuzwa nentombi zakhe ithi kusukela namhlanje ngiyaye kuba isifebe. Futhi mfethu usijwayela kabi ni down kuqaphansi usho lamagama. Wena musulokhu ngidonsa wena. Hlala phansi uguqe la usho lamagama. Kuthiwa ziye baba lapha. Kona kunzima bafo. Hayi siyakhala mfethu. Bafemini obhalele la ekhaya. Uma sekufanele yebo kuqaphela ngithi wena obhalile ufuna kulunga. Imina obhalile bafo. Ubhalele uthi ngizolo. Ya. Akusimina ngedwa obesephutheni la. Akaguqeke naye. Ngizoguqelani mina? Ngenzeni? Imina okhuluma naye bafo. Guqa phansi. Uhlole ukuguqa mfethu. Le yakho yokungiguqisa bafangizwa kahle. Mfethu yabo nami guqa mfethu ungonanga uqala. Hayi bafo kusho lutho lokho bafo. Kusho awuyithandi lengane. Bafo ngiyayithanda lengane. Uqaphele. Ngizoyitshela ikwali mina. Mhlawumbe ishelwe yimina ke ingakashelwa na umuntu ezombona mayisuka la ngisho. Guqa phansi. Shona phansi. Shona phansi. Yeke kuba isigore. Umfuse phela lo ntwizo kwami ngizoguqa kanjani intwizo kwami mama khona lo. Susa lo. Asukeleni. Ngifuna ukuguqa phambi kwamama phela ngeke ngize ngiguqe phambi kwakhe. Hayi social distance. Social distance. Nawe nje ngathi uneyakho imithetho nje nawe nje ngathi ngibize nje omunye umuntu la. Awuphume kulento ngeke ngikhulume nomama kancane. Awuphume nje kulento. Na usuke futhi eduze kwami. Hawu. Thuli mama. Ngiyazi ngonile. Ngiyazi ngingenile lapha ngangena lapha ya ngene ibayeni zabantu. Ngadla amakhekhe ebengwadla ahlukahlukene. Kodwa kulawo makhekhe lawo ebengwadla noma ngabe kuthiwa bekunesikhathi la ebesijabulisa khona thina sobabili. Bese mhlambe kugcina sekwenzakala lokho kwenzakalayo. Kodwa wafiki kwelakho. Ingakho ungibona ngilwa kangaka unje njengoba ungincisha nje. Ingakho sengithi ke ake ngisondele namhlanje ngizehlise kuwe. Ngane yabantu. Ngikonile kakhulu. Ayidlishi yena. Ngisafisa ukuthi siqhubeke nalobudlelwane bethu sobabili. Ngicela ungixolele mntakama. Ngicela ungixolele.
Ngiyakuzwa. Uxolisile kodwa washo ngamagama akhe. Mina ngeke ngiphinde ngibe Bafo ngathi ukanye naye nje. Awusho lokho nje. Ngeke ngiphinde ngibe sisho. Intombi zakho ziyakubuka kithi. Bufuna kona ukubuka. Bukwa-ke namanje. usho ukuthi ngeke ngiphinde ngibe isifebe nansi ikhamera. Sithanda sami angeke ngiphinde ngibe isifebe. Angeke ngiphinde ngingene ezibayeni zamanye amadoda ukhona. Esami isibaya sila kuwe. Angeke ngisadla kwenye indawo. Cela ungixolele mntaka. Ngibatshele nalabo othandana nabo senihlukene kusukela manje. Kusukela namhlanje. Nayi ikhamera yakho. Kusukela nje namhlanje ngiyacela nasi kusukela namhlanje. Mina noThuli siyashada. Mhlambe unyaka ozayo ngeke uzuphele. Ngiyacela nje ukuthi nihlukane namphansi nishiye phansi noma ngabe kuthiwa khonto yami kuwena yakho sengiyakupha manje. Yakho. Noma ngabe kuthiwa yini ayihlale kuwena. Ngihambe nalo itotolozi lami selizosebenza la. uThuli manje umama Njaya. phela. Yeah. Hlala phansi. Nalamadoda la. Bafuna uphume emadodeni ba. Hlala phansi. Okay, hlala phansi Njaya. Hlala phansi. Hlala phansi. Hayi. Ungixolele mama, ngiyaxolisa kakhulu. Konke lokhu bengasiyona inhloso yami noma iplan yami. Inhloso bekuthi sizolungisa. Mina ngijabulela nje ekutheni ngilungisile mfethu lokho kungijabulisayo. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga thola ukuthi ufike sizokhuluma njengabantu abadala. Usamthanda ugaya ngani? Yebo, And mekuwukuthi izinto zenza kahle nizoqhubeka nje nithandane. Yebo. But manje nakhona into soyazi ade ungayazi. Uzomthemba Le- methi unabangani. Angisabafuni kwababona nje. Kwabona ngisabadingi. Kunzima ke lokho ngoba uyabazi nje abangani bami. Hayi. Asazi futhi ngisuke nenzani. Hey. Nakho sithole sesithola la. Awu, kwanzima. Bafethu, siyabonga ukuthi nibukele i-channel Umjolo Show. Gama lohlelo silungisa umjolo, mina ngingudlala Matifana. Subscribe, like and share. Sibheke to 300k subscribers njengamanje. Mawukuthi ufuna ukuzibona ula ngelinye ilanga, umjoloshow@gmail.com. Want me as your DJ, as your MC, dlala matifana@gmail.com. Email address oyisebenzisayo leya. Sihlangane ku-episode elandelayo, sibone ukuthi ihamba kanjani. Nawe-ke thola indlela yokukhuluma nomuntu wakho umkhama umsengi azasho ukuthi wenzani nabo bani ngoba uzoloku ukuthi nendoda lapho kanti ufuyi after 9 angisho ukuthi ngithini siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.